Sanibonani ekhaya lamaphupho, amaphupho ngokudla nokuphuza, asho ukuthini amaphupho ngokupheka, ukudla nokuphuza? Lokhu kuhlanganisa ukuthenga ukudla, ukudla kakhulu, ubhiya, ubisi, itiye namanzi. Amaphupho ngosawoti. Uma uphupha ukuthi usebenzisa usawoti, kuwuphawu oluhle futhi kusho ukuthi uzophepha abanye behlupheka, nisale kahle.